Sanibonani baba. Yebo, Enjani? siyaphila. Siyaphila nathi baba mvangeli sibona kuyasetshenzwa lapha ekhaya ngabe kwenzakalani baba? Hawu sakhumusa unyazi. Yeah. Simatasatasa impela noma engafuni ukusilekelela kodwa hayi phansi phezulu. Hayi kuyabonakala baba njengoba kusetshenzwa sicela usiceleleke abantu abathanda ukuzolekelela ukuthi bezosilekelela. Yebo. Shuthi wonke umuntu nje wamukelile ukuthi azosebenza lapha ekhaya. Umukeleka noma ubani? Yeah. Wasuka khumusa kaNkulunkulu. Yeah, igama lethempelini baba. Sesiphiweni. Sesiphiweni. Sesiphiweni lapha ekhaya. Khumusa kaNkulunkulu wasiphathola. Yeah. Endaweni yakwaQwaba. Yebo, igama lesigodini Kuthiwa isemhlebeni lapha. kusemdlebeni. Okay. Phezu komfula uthukela. Yeah. Hayi. Phuza imfula emibili, zinsimba ngapha, uthukela ngapha. Yebo baba. Hayi kuyezwakala mhlawumbe kuba umvangeli kubantu abafuna ukuletha mhlawumbe ukuzolekelela ngematerial abantu abafuna singabacela kanjani ukuthi bezosilekelela nje umuntu ofuna ukuzolekelela ngematerial Bengeza noma ngabe ngayiphi indlela abaphethe imaterial nje bangaxhumana nekomiti engcingweni likwazi ukubadirect bengayiphosa kanjani onemali ufaka imali onethuluzi alethe ithuluzi. Awu Nkosi yami. Onosemende lethi semende, onepulanga lethi ipulanga wasakhumusa kaNkulunkulu. Sakhumusa kaNkulunkulu. Sikhululekile nje. Yeah. Hayi sizwa kahle shuthi njengoba kusetshenzwa namhlanje akukapheli kusazoqhutsheka futhi kusetshenzwa ngithi. Akapheli samboza indiki nje manje ukuthi mawuphela indiki lesiqedakho bese kusuka indlu kababa ngaphezulu kwamagalaji. Yeah. Kusho ukuthi ngelinye ilanga abantu bazofika la bezobona uNkulunkulu wabo unyazi lwezulu. Sifuna nje ngonyaka osakho unyazi ubona unyathela lehlala nikadobona umusi wakho. Awu Nkosi yami. Hayi siyathokoza baba umvangeli. Kodwa yikho kuphela ukuthi imali siyigold phansi abantu bafuna ukulekelela kodwa phansi phezulu siyithempele. Yeah. Hayi siyathokoza kakhulu baba umvangeli udlula esiphiweni tempeli. Siyathokoza kakhulu siyathemba futhi ukuthi umuzi lona oqaliwe lapho uzophela. Ngabonga kakhulu. Amen baba. Baba. Ninjani baba? Siyaphila. Siyaphila nathi. Ungathini baba ukufakazela amazwi kaMvangeli? Ushokho impela sesikhathi balabo lomzakade waphela ngani ngenxa yeyinsiza ukuthi sikwazi ukwakha kwakheka kahle siyanikela unganikele kahle ingakho nje ngizobethi nje noma ungathenda ngaphela noma miphi ungasilekelela kulo msebenzi kaNkulunkulu wakithi esiphila kuyena la eStuweni. Yeah. Ngabe kuphelile sekunesikhathi eside balabo lomzakade waphela. Yeah. Imetholo lohlupha ngoba siyafakela silekelela umuntu lethempeli lalezi lapha labathempelana. Amen baba.